Bheka. Bangena bayahlehla kufika inswela kusuka iphepha nawe phepha ngoba ngihlaza kwe-green pepper ngekho ngangimela uma sengikhwela kwi-beat okwenhlangakazi iy'nhlangakazi zahlukana kanjani nathi asisasekudingeka izazi. Bheka kule game funeka uflash ngoba manje ibhemile sofika isikhathi nathi sogcina siphathile lona step one nathi sogcina sirelaxile kodwa-ke ayivele ihlome ihlasele indlela zimhlophe kwehlabathi zolwandle vele nginike lona lethu bangibhale nesho eliphakame ihlo eliyisangane singama-Afrika sibambane ngamagama sijikane njengoba basihlubane phuma ikhasi ngathi Facebook phakama iklasi ngaphandle kwehook iyangidla ijuice kumele ngibhale kushuthi ngiphantshe ngiphinde futhi ngoba abanye babeka amakhokho ethala mina ethala ngibeka imali wena ethala beka imali ungaze uphelele isikhathi mina ngizobeka umbona ngoba ngifuna ukuba blind yangirush okufika gcina mina ngimind yangisabi abangaziyo abasangifisi ingakho ngisaphila ngoba bona abasangifisi zama ukudisa mina la ngimini uyayidlalela njengomuntu ongenandlebe ngoba manje ngiyakuzwela vele uze nalilithi ngoba sengiyakudabukela nginswela uma ungakholwa ngizokuphuvela vele unginike imic bese ngirapha unomphela nawe ngizonika ukahleka khani uzorapha unomphela ngoba njengebridge elingase-crash ngoba iy'ngane ziyangiwela wena ziyakrosa kodwa mina ziyangiwela ngisho ngaze ngibe robot nina anisoze nangimela nginswela mathatha futhi ngiyagibela beka amakhokethana bona ilanga liyakushonela sadisa nango-2018 hayi sami uyasiflophela uyaflopha siyakuhleka ngiphuza i-first watch awuboni lesi sikhathi sami sivele sihlanganisele inkomo ngoba ufuna ukuba ne-beef nami mina ngenza ama-hit wena ubhizi udisana nami mina ngiyagibela ibhizi ngobuza ngakini bayazi kule game sengimdala bheka usayizi wakho mina ngifit left and right inani week njengo-5 days awuthi ngisathe fit ngibamba ufast lane ngoba eshoyo ngizobashaya ngomphezulu ngibashiye bemangele ngoba bahlangene phezulu phansi bangamahele kodwa angikho lapho so angivele ngibayeke ngoba umqhele losekhanda owenza ngibangene ngingcwele ngidla ubhedu ngiphinde ngibashiyele inkundla maqede bayibhedele ngoba ngiza ngeflow ilwandle eziwu-4 so ngiza nge-4 c angifosi bengafosi bethi hayi siye.